Thando hlukana nalo mfana. Hayi, ningidlela umona. Thando yeka lo mfana lona uzokuhlukumeza. Angeke uyangithanda nami ngiyamthanda. Hayi bo wethando. Kunjani makunje namhlanje? Lento lesonke besisaba seyayenzeka. Welcome to Celebrity Life Mzansi, and I'm your host, CLM. Today we take a look at the latest episode of Isincani Lengani. Nanguthando uhleli nobani noSiyacela. Ukonfronta uSiyacela. Indaba ithi uThando sekafuna indlela, uthi yena sekafuna ukuhamba ngoba uSiyacela sekamoshe kakhulu. So apparently uSiyacela usitholele nje ingane esasincane. Yezwa? Le ngane leyo apparently akusikudala icedile isikolo, bekumele ukuthi ihambe iye college. uSiyacela leyo ntombazana kuthiwa kwakuyitshitshi. uSiyacela umoshe umntana. Manje umndeni wale ntombazana le ifikile laphana kaDlamuka. Yathi umntana wenu uSiyacela sekamoshile. Number 1 lo mntana lona sasemncane, number 2 uthatha ubutshitshi bakhe, ngapha upregnant. So sicela ukuthi ahlawule aphinde futhi amshade. Hayibo. Kuzothiwani makunje? Kuzothiwani makunje? Gayizini. Hi, okay, sharp ke nam. Ayipheleli lapho ke. uThando makalo kakhuluma noSiyacela. Apparently uSiyacela utshela uThando ukuthi hey, le ntombazana yazi ngiyayithanda ngoba ufana nomamami lowa sewashona. Hayibo Siyacela. Akasabi nokusho. So sekatshela uThando the way athanda le ntombazana ngakhona ngoba yena umhlophe, le ntombazana imhlophe njengoma wakhe. So le ntombazana imkhumbuza umama wakhe. Hayibo Siyacela. Yazini, as if what you have done is not good enough, you still continue Siyacela. You still continue ukuzwisa umunye umntana ubuhlungu ngokumtshela ukuthi le ntombazana lese uyiprekisile ikhumbuza uma wakho. Sekakhuluma the way ana 6 years ngakhona adla uThando. Kusho ukuthi uThando akasekho mnandi. Into ayishoyo phela yena. Athi for 6 years wayedla uThando. Nangu uThando ucedile ukukhuluma noSiyacela sakabiza abantu abadala ukuthi awuzani lana nizongizwisa indaba. Nangu umntana wenu lana sekangitshela ukuthi yena le ntombazana le ayimoshile imkhumbuza umama wakhe. Kusho ukuthi mina bazali sengizocela indlela, ngicela ukuthi nifonele abakithi nibatshela ukuthi niyangiletha. Ngicela ukuthi ningidedele. Hayi usathi uyabuza uMashangi ukuthi kwenzakaleni nangu Siyacela uyamtshela ukuthi wena thula wena. Bheka indaba zomuzi wakho. Wena ubani wena uzongena indaba zami? Hayi bavele bathula bonke abafazi bakaDlamuka because vele nabo abamenemene bayamsaba uSiyacela. So it was only uMashangi wabantu bandla. Lo bekazama ukuthi athole ukuthi indaba ikuphi. Ngoba since uThando wabaletha laphaya ukuthi bazokhuluma noSiyacela akakabeki indaba etafuleni ukuthi hayibo phela nayi indaba lana. So manje bayabuza. Nangu sekaphethe nemvubu ukuthi anyone nje ozokhuluma ngegama lakhe uzomshaya. Hayibo Siyacela, abazali bakho phela labantu laba akusabangani bakho. Kanti kwenzakalani kaDlamuka? Umfana omncane kanje uSiyacela ukhiphela abazali bakhe imvubu kanjani? Kwenzeka kanjani? Bakuphi abobhuti bakhe? Bakuphi?
Nangu sekayakhala manje-ke uThando. Sekayakhala sekabatshela ukuthi ucela imali yeteksi ukuthi ahambe aye kibo. Ungaphandle usiyacela uthi anyone nje ozokhuluma ngegama lami ngiyomshaya. Kwavele kwasuka enye into nje na uyakhala laphayana uThando uyakhala abomama bayazama ukuthi bamthulise ngoba bekaphethe nengane yakhe. Hhayi uyabatshela way to get off usiyacela. Akazisoli ukuthi yazini ngiphumile ngayowenza amanyala lengaphandle. Ngizwise uma wengane yami ubuhlungu. Akanandaba usiyacela. Hayi bo guys bekushubile la. Yazi bekushubile. Bahamba abafazi bakaDlamuka baphuma laphayana kwasala umama omkhulu uMashangi. Makasala laphayana ke nosiyacela sekamtshela the way ukuthi wena ucabanga ukuthi ubani wena futhi ungangena indaba zami wena. Wena you are the last person. Wena you are like this and that. Angazi mina ukuthi abubhuti bakasiyacela nabo yini bayamsaba noma kanjani because of nangu ubhuti wakhe or umalume wakhe omncane angi-understand nje. Naye nangu sekahleli nosiyacela uyambuza ukuthi hayi what about ukuthi uThando uzizwa kanjani? And does it matter? So for yena it does not matter. Kusiyacela it does not matter ukuthi uThando uzizwa kanjani. Kodwa ke uThando kudala simkhuza ngalomfana. Guys, ngicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe. Ngiyanithanda. Ngizazophinda futhi nginilethele ezinye indaba. Nina khululekani nje. Ngiyanithanda sana, ngiyanithanda.